into eyenzekayo iphakamisa ithramp umbono. Uma iphakamisa umbono yobhekisa phezulu. Ey'ncane ziyazi ukuthi umuntu ophume kulayini okusho ukuthi uzoyithola i-punishment zonke iy'buye zoy'imbuka zibukela uzothatha i-instruction ukuthi sezibheka ngakephi manje. Amen. Ngoba ngokwendlovu ayingeni kwi-sex ingoba 40 years ayingeni emshadweni. Ngifuna ukubona ukuthi ngifuna ukuyibuka lezi zinto ukuthi angithi manje sinanda ngitshela mina abekho abantu aba-right efanele bayiswa lento because bayibona be-right la bekhona, but ayingeni ey'ntweni zomshado ingoba 40 years. Uma ike yangena ey'ntweni ey'phathelene nomshado 40 years ngokufika ibona into eyenzayo kuzothi abantu bevakashile bezobona iy'ndlovu esiqiwini bese iyaqala iba aggressive yona ibamba abantu ibambe zonke izinto iphathaze yonke into ibambe ngisho iy'moto zamathokayi ihlafaze yonke into. It's simply because iqale ukutesta izinto ngokufika isikhathi sazo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Into enziwa ngayo alikho ikhambi lokuyilapha leyo ndlovu eBenkosi noma e-aggressive. Sekufanele bayidutshule ibulawe ngoba iwuphumela wokungayiphathi kahle. Amen. Amen. But thina njengabantu abasha-ke esingene ey'ntweni ngokufika isikhathi fanele masibulawe nathi fanele benze recamp enjenganale bese sizohlala phansi silulekwe ukuthi siyilungisa kanjani impilo yethu kabusha. Amen. So in other words, uma kubeneza recamp umuntu oqala kumele mayihluphe abona ngapha kodwa thina njengabantu abasha ngoba leti izosiza thina njengabantu abasha ukuze sifinyelele nabantu abagudludola. Amen. Praise the Lord. Amen. This is Benkosi ke woyala Amen. ngalezi zinto ufundise ngaso izinto lezi zinto bomozi. Verse 12. Yeah. Makungabikho muntu. Lalela akusona isicelo lesi. Lento ngikhuluma akusona isicelo. Ikhoma from God. uNkulunkulu utshela wena njengomuntu omusha wemuntu omusha akungabikho umuntu ke akasho uNkulunkulu ngisho umuntu onje noma lithi iBhayibheli akungabikho umuntu omusha kwi-universe akungabikho zinto umhlaba wonke akungabikho umuntu ozokwenzenjani odelela ubusha bakho. umuntu ozodelela ubusha bakho. Abantu abayideleli into ehloniphekile. Abantu badelela into evele edelelekile. Amen. Kunezinto ezenzayo njengabantu abasha ezikhombisa ukuthi sisemgangathweni noma sesitayeleni. Kanti bobuka ngaphandle akuveli kanjalo. Kodwa kuvela ukudeleleka. Akuveli ukuhlonipheka. Awunangizwa abantu abasha. Amen. In other words, kunezinto esizibiza thina njengabantu abasha ukuthi ayizodelela ubusha bethu ngoba nathi sidlulele ukuqaphela ukuthi kulindelekeni kuthina. Kanti kunezinto esingayigqoka eziyigama ethu yokuthi angabibikho muntu ozodelela ubusha bakho. Umuntu akanawo amandla phezu kwakho kodwa wena unamandla njengomuntu omusha phezu kwakho impilo yokuthi vela umuntu ozobathatheli kancane phakathi kwabanye abantu. Amen. Angisho ukuthi samsufana nemvi phambi kwabagodi. Angifuni umuntu othithise lawo mina kulale second.
Amen. Full district sentombazana. Amen. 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 Noma sugqokile akubonakala ukuthi umuntu omusha lo umama lo iteenager leli nangizokwenza bani. Amen. Angabe sekubomama bonke lapha. Amen. Ngiyabonga ngizakuthola umsiza njalo. Ngiyabonga mfana kakhulu. Angabe sekuba omama bonke Bebesukuma nje vele kusukuma umama abasha. Amen. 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 Hayi mzalwane akumathupisi basha amathupisi bonke. Shayi thupisi mzalwane. Shayi siboka sikulethelele. Hayi ngoma nje umuntu omusha nje lo. Praise the Lord. Amen. Akushiwo ukuthi umuntu umuntu abashukula abantu abashabala ekhaya amantombazana sekufanele thina leyinganabo. Amen. Amen. Uma kwenzekile basuka iduku engathi mambinga lisabona bafu ngoba kathi insizwa nje ekhaya. Siyazilungisa bese sigcina inkonzo. Nasekuyilungiseni kwethu akuphela inkonzo. Amen. Yokuthi singabantu abasha abangazodelelwa abanye bamabandla ukuthi kube gospel nje fanele kuvele isakwazi nje umuntu omusha. Amen. Sinendlela yokwenza izinto kodwa izwe lingangeni ey'ntweni zethu. Sinendlela yokukhuluma, sinendlela yokuhamba, sinendlela yokugqoka, sinendlela yokuhlala, sinendlela yokubuka ngoba sinabantu abasha base-African Gospel Church. Amen. Asifani nabantu bonke. Amen. Phela mina ngifuna liyazi ukuthi yanimazameni. Nangizwa bazalwane. Amen. Kama ngishaka leyo nazo ngishaka leyo. Noma umfundisi. Uma umfundisi lo. Nangizwa bazalwane. Amen. Among other things engangizona ngangumgospel oqina mina. Ngisho khamba kwami mzalwane ubona ukuthi khamba umgospel irobot nje ngospel. It will happen ukuthi kufika isikhathi sokuthi sengifuna ukuthatha unkosikazi. Bengifuna ukuthatha unkosikazi. Kanti angazi ukuthi sengisengaphenduka itopic lamantombazana akhona la. Ebandleni. Khaba lo mzalwane. Ngisheshaphelelishwa ukuthatha igospel. Mina mbona abantu bechazeka. Mechazeka abantu abachazeka abantu abashachazeka abantu abadala. Weshama. Kanti abantu abasha bayiboni lento. Abantu kufanele bayibone imusha. Abantu abadala babona umuntu omncane kodwa owenza izinto zabo kwi-level yabo. Noma besehamba. Siyabuza insizwa. Amen. Lapho ngizobamba. Ngizobamba sekufanele ukuthi ngingene emshadweni. Uma ngene emshadweni yavela ngane yamaketha akuzwe bakithi. Lo ungizwe bakithi. Hayibo yena yedwa lo. Yazi ukuthi ayisabi mina kodwa isabi indlela engiyona nendlela engayo. Amen. Ayisasabi nanokuthi izongena emshadweni nabo isisa ukuthi abantu bazothini uma ingena nalo muntu onje emshadweni bathi kodwa ngayo. Amen. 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 Mesigena efasitadeni bengizisho isitolo kodwa sasithenga amasundi lapho
mangena first day ngekathi sigele vele ngibona wabona amakhehla amadala amanye aseqobo phakathi abehamba kanje ashaya isonto ngifake nawo ashaya isonto mina khetha ukuthi ngamafundiswa ngamuntu ngaye ngekho amakhempu ngekhathi zethu bese ngithi mina okusho ukuthi ngigqoke ingubo zemfihlakalo ngigqoke ibheke kwabantu abadala kanti indlela yenza ngayo izinto manje izokubamba kusasa sekufuna ukuphumela ezingeni lokuba kudala ngisheshe lenze izinto ngokufika isikhathi uthandisenze. Praise the Lord. Amen. Masiye indaba ngena ngethanda indaba zakhe. Praise the Lord. Enye ukuthi ngingakwazi ukuqhubekela phambili eyokuthi before ngingenelento ye-process yokushada kwakubizwa ukuthi alungise amaphutha enzeke ebusheni ngaphambi kokuthi ngiqale ngikhuluma indaba. Praise the Lord. Ngahamba ngakwesinye insizwa kanjalo kwethu ikhona into erong ngami kwakhona iy'nsizwa kwensizwa londlobo noyibona ngelinga ngiyofika la enkandleni isingumfundisi usibusiso Mpofu wase-South Coast athi mfethu ayinathi siyabusisela impela manje kodwa manje no-dress code i-right kakhulu nothayi wakho impela siyawubona nje lokhu yabona kodwa ake sifundise la futhi-ke la enathi singazi kanje ekhaya alibona ikhamba lenkosi ngathi bengiqala ngilungisa izinto ezimbalwa sekuvulwa lezibonzo zamakhempu sesifundisana ngabuya ngawufaka udaba lwami ngabona ukuthi indlela kade ngikhishwa ngayo emnyango ngakhishwa ngemophu namshano nangayonke ngagcina ngangakhishwa kwasekuthiwa yena uthi ngabe ngikhuluma baqala phansi futhi kangakhuluma lesi zinto ngakhishwa ekuqaleni ngingowolibili nokubika ukuthi ngizena mthandi nokuthi lokahle lithi asifundise ngalezi zinto verse 12 uthi akungabi ikhomuntu odelela ubusha bakhe kwalezi zinto bazalwane esithi sesikholwa zivimbe impumelelo yethu ngoba sibebudedengu ekukhuleni kwethu zangaphela ukuthi izinto ezenza ebuncaneni bethu zukhiye wokuvula iminyango uma sesikhula ekubeni abantu abasha. Amen. Awulangizwa bazalwane. Amen. Lithe awunabi ikhomuntu odela ubusha kodwa enza njani ukuze ungadelele. One, kepha yiba isibonelo kwabakholwayo ngeli. Ezenjani? Number one, asibambeni sesihamba. Iba isibonelo kwabakholwayo ngezwi. In other words, abantu abayifise inkonzo yomuntu omusha. Abantu abangakholwa abafuni ukufana nawe. Amen. Baze babuze ukuthi ngabe ngingenze njani ukuze ngifane naye. Awunangizwa bazalwane. Amen. Bangesikwela kodwa babuze kubantu ukuthi kwenziwa njani ukuze kufane nalo. Bese beyaphendula abantu abayazi inkonzo ngoba asisikhulumele kodwa kukhuluma abantu ababona inkonzo thina. Amen. Njengabantu abasha umuntu omusha akahleki noma yini. Umuntu omusha akahleki noma yini. Ithi lo muntu ehlekisa umuntu omusha ayibambe. Ihlekisa ngempela ihlekisa ngempela ukuthi ufuna ibambe. Uyibambele ekutheni sekusuke kwasheka nabantu abayiswe. Kanti lithi iBhayibheli asingabosheka jokole nabantu abanjani abangakholwa. Uma sekuhleka kade kuhlekizwa bahleka nomzalwane kathi kuhleka. Abantu besebenzi hawu besinazo ukuthi nawe ungayihleka nje. Two, bathi abantu umuntu omusha akakhulumi noma yini. Most ukhuluma indaba zasemjolweni uyazi ukuthi isimanga sokuyenza la ekhaya uma yenziwa. Ayikhuluma ngani?
makete kwenye. Manje umbhali usemyekile usibambana. Hey, nasi simama sami. Umbhali usemyekile usibambana nazo usibambana. Sengicela manje kuwelesi. Usibambana usemyekile usibambana. Usethandana. Angithi nabona ukuba yenziwe. Nabona ukuba yenziwe. Uma yenziwe sihlala naye ekhaya. Uma yenziwe sihlala naye. Indaba yokuthandana uyifundele uma yenziwe. Amen. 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 Lalela. Wena lesisito uma wakhe ngiyotshela ngelikila ngamenge ngikamsebenzisa ngalekhaya. Uma wakhe uyathatha ngomfundisi. Umfundisi ngibona iyabula lapha. Wrong level. Akufanele ngalibona ukuthi nina nabazali kukhona into engekho right. Isizwe sithanda umunye nomunye. Amen. Wrong level lento ezoyenza uma wakho njengoba indile ngempela lento. Hawu ngiyaxolisa baba, ngithi uyithatha lento esikoleni. Amen. Amen. Uyithatha esikoleni. Yeah. Uyabona ukuthi isikole sine-influence enkulu ngaphezu kokuyofunda esikoleni. Kodwa ngenkathi ihleli nabantu ekufunda kanye nabo bafundisa izinto ezinkulu ngalezo izinto esikoleni. Ethe kusazi ukuthi usibambana usemshilo usibambana sethandana. So umuntu omusha akakhulumi noma yini. Because umuntu omusha usukuthandazela ukuthi Nkosi ngifundise indlela eyilungile zokukhuluma. Baba mama labengitshela yona. Ngoba the time you open your mouth, you tell the world ukuthi who you are. Ngenkathi nje umlomo uvuleka, izwi liyakubamba umthetho wakhe kunje. Alibambi ngenkathi uthi ngisindisiwe mhlokweni so libambe likhulumele. Ngenkathi uvula nje umlomo bese umzalwane lo ayakaza zakane. Because of e-communication skill. You practice e-communication skill uhlelwadwa. You practice communication uhlele nabazalwane. You practice communication endaweni yokusebenza nasemphakathini. You practice communication skill with cell phone. When somebody calls, aufesa ukuthi ya kodwa lento communicator uyifunda nokuphendula umuntu ocingwe nomambo. Amen. Ubalo ukukhuluma naye. Ngisho into senzani. Ubalo ukukhuluma naye. Ngicela ukubuza ukuthi lo ake usibambana. Ubuze kanjani ukuthi wena kanti ufuna bani? Hayi bengifuna usibambana ngesibona. Ufuna umenzani? Bengifuna ukuthi ubofaka iCV nje besikubizela ku-interview. Siyahlangana na-interview ushaba i-communication. Nomuntu kade kubizela ku-interview. Bese uhlala uyipresent uthi mina ngusibambana ubona bonke ipanel ibhekisa amakhanda phansi because bayakwazi ukuthi noma singamqasha umuntu obuhlaza kuwe ongakazi ukwazi ukukhuluma nabantu. Uzongena kanjani enkampani umuntu ongakwazi ukukhuluma nabanye abantu? So it is very, very important ukuthi mewuqala uvula umlomo wakho akube khona into ezokuyisithanga kumuntu okulalele nakumuntu okuzwayo ukuthi lo muntu indlela akhuluma ngayo engathi ikhona esizoyithola lo muntu. Angabikho umuntu ozodelela ubusha bakho because ukuba qualified akusho ukuthi umsebenzi utholile. Kusho ukuthi uku-50 nala uku-50 nala. Into ezodala ukuthi ungene khona noma ungathandaza uzothandaza ukuthandaza kwaMariya. Angeke kusize lento uma kanti uthandaza nje uyazazi kahle ukuthi lento yokuba rude ekhaya ayiphelile kuwena. Kudina wena. Amen. Amen.
bese sama-group discussions sizoyikhuluma le yokugcina kwakho ekhaya, yokungenzi lutho ekhaya, yokuvuka ekuseni ugeze ushaye kahle ube right isithebe, kanti umuntu okuthiwa saze saphumula njengoba esekhempini, njengoba ehambile siphumulile la ekhaya. Nayi ndoda iphethe i-oros, ngicela ukuthi kade yifulani inkomo. Nayi ndoda ibuze ukuthi yifulani inkomo, ikona i-oros iphela la. Ngoba ikona ivaliwe. Mekhona lo udla yonke into. Umuntu omusha kuba yiso lokubuka izinto ezenzeka ekhaya. Musu kufanele yonke into ngoba uyazi ukuthi noma isimo sesinalo uthatha kanjani u-6 slice ushaye wedwa kodwa isimo sisodwa bazodlana abanye abantu. Umuntu omusha uba nomqondo ucabangela abanye abantu ngaphezu kokuyicabangela yena. Ngiyizwa abantu abasha. Amen. Ngiyizwa abantu abasha. Sesifikile esigwele ikhathi eyiningi but lo mzalwane akanawo uthayi. Angisho noma uyafika sokuqokile ukuza nginalo ibhanti ekhaya. Into futhi mangenze akudlulekela ngenze njani? Ngimshiyele ibhanti ngekathi sengigoduka. Ngisho bazalwane. Amen. Uma sesibuya ngesinto seshaya ibhanti, musu kumnikeza ibhanti elingcolile. Lithatha ukubona ukuthi nawe usungalisebenzisa libhanti, musu kunikeza umuntu kanti into usuyayilahla. Amen. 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 So ngivela ukuthi ishukulu yami idala lapha ekhaya ngibona ukuthi ibuko ngakufanele ishukulu yami njani? Iphalo. Lokho ukuthi sekubheka inkonda kaBhekira. Elivula nje inkonda elivula nje. Amen. Amen. Musu ukuthi wena ushaye ishukulu umuhlela ngapha sizomnikeza ibhalete area ngaphezulu. Babibona ngebhalete area wena ubhoya uhleka ngapha. Ngakusasa yesiyosho ulungisa lo mzalwane, ulungisa le bhalete area lo mzalwane. Siyolungisa lo mzalwane, siyokulungisa ukuthi iyakhala. Kona bese uzwe indoda na area lengathi yakuba kancane. Thanda kabi umkhulu ngamashishi esikwazi ukukhuluma ngakho. Hayi. Angikhulume nani bosisi la. Sifika bese ngane begqoke kanje. Futhi ngifuna ukuthi niye begqoke kanje. Ingane yiphasika nomuJulayi, yingaka, isindwa yisundi, nothayisi Lengane sisisi okisundi. Yingaka lengane, noma isihambe emakeza abakazi. Benkathi losinde. Ababili komuntu azodelela lengane. Ayingahlekwa lengane. Ihlekwe ezinye ingane kanti uwena wezingane idelelwa abanye abantu. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Yes, I will keep a look at that. Isikhathi sokuthi ngabe uyayigqoka. Manje lena ikhula emhlanganweni udelelwa lengane igcina sithi angisafuni ukuya esontweni. Ayenziwa ukuthi alithande isonto umuntu obekumele abe namehlo okubuka ukuthi ingakayigqoka nje. Amen. Ngiyafundisa mina ngithengela amasonto ngijele uJulayi. Hayi kuya esitolo lawo amasonto. Umuntu fasitadela hayi ngana ngithi lesigqoka amasonto wena. Amufunele isikipa namantshelo meshini. Ukusinkonzo lobe right. Amen. Praise the Lord. Amen. Nithi ke angabibikho ithi iba isibone ngamanye. Kepha iba isibone lokubakholwayo ngezwi. Okusho ukuthi
wena ayibe khona into okuzothi menihlangene nindawonye bese uba nezwi musu kushiya abantu bedidekile uphinde ubenze baconfuse-ke more kodwa iba isibonelo ngezwi la ufika khona akufike umxazululi ey'ntweni ey'xaka abantu abasha ngoba wena unezwi musu kuthwesa abantu abasha umsebenzi ongaphezulu kokuthi bokade baficile ngoba base bakhulume lezi zinto ukhona nje ukuthi bakuthembele ngesonto edlule ngithola i-call from indoda ethi yakamzeleni esebenza nale ndoda ithi manje bakushabana sengizwile ngawe ngicela ukuthi ngenze i-appointment ngino-40 something ngidonsela ku-50 kodwa kushadeki sengineminyaka ewu-20 ngihleli phansi kunomuntu engihleli naye angitshekwa cabanga ihlule ukushada kodwa umuntu eselebela amen ngithi mina kuzakusizekani uthi ukuthi ngizwile ukuthi kule nkinga engibhekene nayo wena ungangisiza ukuthi ngiphumelele ngithi ukutshela ubalo ithi ngitshela uba ngumusa engisebenza nawo akamthiyane la ngamanye amazwi ngangabe ngisasaba ukuthi uba ngumusa la ekhona engabuthini ngojesu ngavele ngaqonda ukuthi abantu aphila kanye nabo uyabatshela ukuthi uyakholwa amen asingakwazi la esontweni ukuthi uyikholwa kanti ngaphandle phakathina waziyo ukuthi uyakholwa inkambo yakho ayikhombi ukuthi uyakholwa uma kuthuka inhlamba ukhona uma ukhuluma ngabajolayo ukhona uma ukhuluma ngamaphathi ukhona uzuvele bathi upro kanti awazi ukuthi uyingane yomzalwane amen Lilanga umkhuluma ngalezi zinto bazokumema uhluleke ukunqaba kwenza imikhuba yabo ngoba vese abangani babo. Amen. Mukhoza mbalekela umngane njengomuntu omusha. Ibambele ngitshela nombalekela umngane. Ngoba umngane wakho uyahluleka ukumtshela mase wrong ukuthi wrong. Ngoba usaba ukulahlekelwa uyena. Ngiyabona lento uma ngasubheka izinto eziflow awunamthola abantu basho. Amen. Bashama flow kana iflow washama flow kakhulu. Mube abora bakifusa kanzalo bakifusa kamfundisa kwani kodwa umuntu okufaka lezi sidumka nakho ngoba wosaba umphoxa wagcina ungene khona. Amen. Wena sikusagelazi iqiniso kodwa wosaba uphoxa abantu wagcina ungene emahlazweni. Amen. Kahle wena nje abantu abakwenze kanje abantu osolile nabo. So inkambo yakho ayibe nendawo la ozofika khona bese hayi no ngaphansi stopsiye angisakwazi ukuhlela uma uthi wena ngicompromise ngevangeli angisakwazi ukusuka la the bottom line ukuthi konke engayazi namba ngani mina ngisindisiwe so angikwazi ukwenza amen amen musa ukuphathiswa kalula ihaftekeke noma yalobotshwala lokubiza kakhulu ngazi ukuthi ngoba ulotshwala lephathi kubiza kakhulu iphathise bona kufanele ukuthi umuntu athi mefika kuwena wabona ukuthi wena ungakwazi ukuthi umngenele pocket square uthenga utshwala amanye khona ukuthi ugelele kanjani amanye khona ukuthi ugadamela kanjani ukuthi wena uzothumela ukushaya into yakhe bese ayikho into eyinkomba sokuthi phela mina ngiyisebenzisi insuku manje lokhu kufika nje kanje wasunikeza mina lento fanele noma ejidekile wakuyeza ungahleki bese uyamtshela ukuthi wenzani amen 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 iba nalento ukuthi umuntu angakuthathi kancane noma akumfana ejwayele ukudlala ngamantombazana ngakubo ewaphathe iqheni akathi eqeda uvela ukugela uthi wenzani athi bethi kahle uhlekana ucaba ukuthi ngithethe kwani athi siyaxolisa uthima ngokuxolisa ngifuna ukulungisa lezi zinto ngoba usho uyijwayele uyijwayele usuyamqondisa ngani ngezwi usuyamtshela ukuthi umuntu wesifazane akenziwa kanje futhi ngifuna ukuthi
ugcine nje hayi kumina but nakwabani ungaphindi uyenze ngoba yenziwa leyo. Noma angahlala phansi efuna ukuyenza uyokhumbula amazwi awatshela uwena ukuthi le ngayenziwa usosize ukuthi ungaqhubeki umonakalo. Oh glory to God. Amen. Funa baba khona mwezi nangenkambo kabani yakho lento kuthiwa inkambo character yakho. Praise the Lord. Amen. Sengishilo le yokuhlela. Siyahlela Facebook musa nje ukuthi uvesana uinvite noma ubani suyaphendula because the next thing azokuthombela ithombe ethize uthi uyablock ama-blockade sike ayiphinde ingene ibe kuthi inhlamluko abe seduzane kuqhuma umonakalo because inkambo yakho ayikhombisanga umzalwane. Whatever you do empilweni inkambo yakho ayikhombi ukuthi ungubani. Hloniphetha phakathi kwabantu hlonipheka noma ngabe kuthiwa ubani ocabanga noma yini ngawe kodwa akabe nento ephusile azoyikhuluma nawe umuntu angakuthathi noma kanjani. Angisho ukuthi hlala engathi kade usuqede ukugunya idazi labalapha usuhlaphilile. Thula. Amen. Ninjani siyaphila. Ayibo. Kama mzoto sisubani. Bana ufuna bani? Akabe khona ama-skills right. Okholo. Amen. Ninjani ayisephila. Igama lase sizothi ubani? Hayi namangazi ngempela ukuthi uzothi ngubani. Hawu sisi wasukhuluma kanti umchaphela befuna umbuza igama lami ukuthi ngubani ungathi uzothi ubani nobani. Uzothi nobani. Igama lami ngumuntu omzonke okamncube ukusindisiwe kuhlobene nesonto. Uyakuthi wena uthi hayi sibekuza indawo ukuthi ukuphi amaMcDonald's ukuza lo McDonald's nani. Because beza nge-intention yokuthi bacala ukuthi njengoba bekubuka nje kuzobalula because ba-call to friend but ekugcineni kokosuku inkambo yakho ayichazi ukuthi ngubani. Amen. Kuzofika nishike bebeyisindisiwe sizokhuluma ilanguage efanayo. Ishide limhlophe lelidolise ishide limhlophe okusho ukuthi singathandana kodwa singalali. Amen. Uzothi ngoba kusho ukutholana kwathi singathandana singalali okusho ukuthi ukutholana njengoba nje lopheka afuna umfundisi emthanda kangaka angazi ukubatshela bathi ngiyakuthanda uthi kusho ukuthi into efanele mangenze ukutholana ngamnikeza nje sisubane sokuthi sixoxe naye. Ngimu-invite ku-Twitter noma ku-Instagram noma ku-Facebook sixoxe naye. Hayi wenzani nomfana kuma-social network nosuke sishera izwi sishoke sishera akukhona amantombazane ongashera nawo azikhona iy'nsizwa ongashera nazo izwi uzishera nomuntu oyi-opposite sex yakho ukuthi iy'nsizwa ayifuni ukufunda iBhayibheli ibona osista kakhulu abafunda iBhayibheli iy'ntombi ayifuni wokwazi ukuthi inkambo yakho iyakudukisa iyakumisleada ikhombisa la uzolimala khona because nizoshera niphinde nishere niphesene neshera futhi uma samshera ekugcineni kosuku leviletho ukufundisa ukuthi namba akade beshera sebeletha umphumela wokushera yini abahlulwa ngithi bahluke nje ukuthi balesibonelo ngenkambo. Amen. Akukho wrong ukuba nenamba kaBomusa. Akukho wrong ukuba nenamba yeqiniso. Angisho ngizwi but asinakusebenzisa kabi. Neinkundla zokuxhumana
asingayisebenzisi ukulahlekelwa inkambo yethu yokukholwa. Uma umuntu sombona ukuthi uyaphuma kulento okumele ngabe kuba yiyona, sebenzisa inkambo yakho kahle, mcorrecte, mbuyise kubhubheni ukuthi hayi no, ngeke mina phela bengicabanga ukuthi ngaphambi kokuthi uhambe uyomceba, kodwa mlungise mani ngenkambo yakho. Mlungisi, uthi ukulungisa wena right? Uthi ukulungisa bani? Wena. Mlungisi. Ngithi ukulungisa wena. Hayi ngeke ngabona lento esikhuluma. Hayi ayifani na. Discipline umuntu, discipline kahle. Hayi lento ekhulumayo ayifani na. Amen. Amen. Khuluma nala, ngibonga igama lenkosi. Amen. Amen. Manje. Manje bengithanda ukuthi sihamba kanjani izinto. Ngiyathambuza ukuthi sihamba kanjani. Kodwa izinto ziyahlangana. Hayi kodwa ziyahlangana. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi izinto ziyahlangana. Hayi kulungile ngoba izinto ziyahlangana. Iphinde futhi. Imoto kanjalo naye ngasephethweni. Simile ngaphandle. Sekubeni awuyaphumuza ukufundisa. Sehlele ngaphakathi. Ivangeli lakho asingalisoli ivangeli lakho. Nangizokwenza. Amen. Njengoba uhlala kuFrancity, azi ukuthi kunomphumela wakhe. Meke wabona ukuthi itekisi isigwele, wena awugibeli ngoba khona into sephambili kuFrancity, usenkingeni. Ukephi? Usenkingeni. Hayi nangu ufikile bo. Ufikile ngasakwazi ukukhuluma. Usekhuluma nantomzonke. Uthi ngilesivela phela sikamfundisi la. Mase la inanda nje kakhulu nje la ikhanda. Noma phela awu niyaphila kodwa niyaphila isikhethe sikamfundisi. Amen. Amen. Ingane isakwazi ukuyinwaya icaba ukufundisa. Nomqondo wakhe awusamtshela ukuthi njengoba ngenza lokho ukhona umuntu ayihlambulula kena uyembamanje bathi mamanje bangazi ngoba nje ukufundisa ekhuluma kathi khona izinto engizwayo nami nje ukufundisa ekhuluma na uzothula nalo uthulile. Kuphuma kusoleza ukuthi ukufundisa obedumile wasebukhona Benkosi. Isithithi samfundisi uhlangana nomuntu ongayazi inkambo yakhe. Amen. Amen. Awesome. Praise the Lord. How tuna mzalwane. How fikiri kanizo. Hataka mama. Haikele kahle kakhulu. Nakasana ungile kanje. Angithi bengipapa ngomkhuba. Umkhuba uphuma wenze njani? Uphuma lapho ngena. Uye. Akuphuma phuma ubonakala ungena kuye. Mengimthethele. Akazokhuba ukuthi kwase angazi ukuthi kuyosana kwenhlawulo umfundisi. Mengimkhawula ngalomzabani. Noma ashumala mthini akasayizwi konke ukufundisa ngasikala. Akasifuni la, usifuna la. Lobonakala uhambe naye. Sekukhuluma ngani? Amen. Athina lo uma umfundisi ubesekhuluma nabantu abasha angayizwa yokukesha uma umfundisi ngoba uyibona ngolo kakhulu noma umfundisi. Iqala njengokuhlonipha uma umfundisi ayenzi wangu uma umfundisi ayenzi wangelo kodwa umuntu oyikhaliphitho oqala yilo oqabanise labo bobabili. Amen. Angikukhuzi lo ngizokukhuza ukuthi ngoba uma umncane nje nobana thizeni. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ngikuphi khathi inzima bese ngithi hayi basarona ikulungile nambe kahle fikile zokubeka ekhaya ngoba bese ngigoduka ngidlula. Kuze la. Hayi baba ngiyakwazi ukuyihambela.
Muslim afofa leso. Ukufana nefuna ukuqeda njengomuntu osifazana ukhipha u10 rand wekhona. Kodwa anesefuna into ka50 ka50,000 noma ka100,000 kuwena. Lesithulelo. Cabanga lento izolahleka ngokwethu Wednesday. Hambe nya. Kama bheka ukhulu. Abuloska. Alastiers. Kapitenzima. Ngifuna ukukhuluma ngebhayibheli Jesu, yathi. Yibe isibonelo nangenkambo nangothando. Bazalwane asithandane. Yabona umzalwane phela akabe nani bazalwane. Iba nothando. Hawu umzalwane, hawu yini ube nje kodwa usisiwe. Akubonakala lutho. Luphenya uthando bazalwane. Abasisana bazalwane noma ngingastructure kanjani empilweni. Umzalwane asikahle ukuthi ikhona engangisiza ngayo. Amen. Amen. Uma bomusa baba kushaka. Uhlele eduze komzalwane, usugide kabili. Akasukumi lo mzalwane. Unayo imali ngayo. Okwesithathu. Gida uyofuna ushintsho, nohambe ufuna ushintsho. Uyabona ukuthi lo mzalwane sengigidela ngayo, amithi senza uthando manje. Sengigidela ngayo phela 50 rand. Ahambe ngoshintsha lo 50 rand. Ngikhipha 20 rand kwa bese lo 50 rand okugida. Amen. Bese ngithatha lo 20 rand sengiwushintshile. Unikeze lo mzalwane ukuze mesukuma ufihleke ihlazo kabali lethu sonke sigide sonke. Amen. Wafuna ukuba isibili nje sasewema wena. Wabona yena yedwa begide ukida sajikisa usuke eduze komuntu akubonayo ukuthi ngabe sigida kanye naye ufuna ukubonakala yena yedwa. Aspend no time. Amen. Aspend no time. Izinto zothando ivela kanje. Noma ngabe kuthiwa sihleli la ecampini. Akube khona izinto ozongiphathela zona. Akube khona into ezokuphathela zona. Awunangizwa bazalwane. Amen. Seyithathe lezi zinto sishiya kumshumayeli. Seyithathe lezi sishiya kuma umfundisi. Because ekugcineni kosuku ngokuma umfundisi ozosho ukuthi usibanibani ukwenzeleni. Kungabe uwena ozoyiveza ukuthi wenzeni ukuthi usibanibani. Ngoba kuselona ukuthi lithi iBhayibheli isandla sami akasingakwazi ukwenziwa lesi sandla. Ngabanye amazwi umkhipha into yothando, khipha into yothando uyinikeze umuntu ozodlulisa ngothando, kumuntu odinga uthando. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ngakhuluma nabashumayeli ngithi nani ngikhuluma njengabantu abasha. Kule ingubo masayigqoka ekhaya. Njengomuntu omusha. Zinkulu noma yincane. Sithatha uyibuyise. Zisengoma umshumayeli, ngikunikeza abantu abasha. Zisengoma umshumayeli. Mufika kwa umshumayeli bengicela bandla ukuthi ngishila wena mawuse uzobona athi mamshumayeli Nkosi yami kodwa ngizobona kanjani bana bese uyethelele kuyena hayi phambi kokuthi wema ngibonile ukuthi ezinye singamsiza usibanibani nixoxa lo mama Shumayeli lendaba akuyiphoki naye ukuthi ngibona ukuthi nje legubi ngakufanele kuseyileka phambi kufanele Lukuthanda. Lento siyenza nabazalwane. Ngothando. Number 2, asigodukeni siye emakhaya. Siney'ngane esinazo emakhaya. Alingaveli uthando kubazalwane kodwa ekhaya uthando lingaveli. Hawu mayenziwe Nkosi yami. Hawu ngaleka mfundisi mayenziwe. Oh Nkosi yami mayenziwe. Oh Jesu ngaleka mfundisi. Iyathanda ngaleka mfundisi ebandleni. Ingane ziyayicala ukuthi phekuma unothando kangaka kanti ngoba ayikazi izibona yona. Kodwa lo mfundisi lomshumayeli kuze kuphuma inkosi izilale kuyena. Sele kuyena. Awukwazi ingane yakho umfundisi yini umvumvu. Engizimfundisi mfundisi. Lento yokuthanda ayiqale ekhaya. Ayingaqali. Abantu abangabangani abantu bomndeni wakho ukuthi kanti unalo uthando kanti abazoluveza ekhaya. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Akafuna kusema umuntu omusha. Uthi into engizoyenza namhlanje ngifuna ukuthi namhlanje ngenze breakfast. Akusho ukuthi breakfast uyenza khona yonke into. Uyenza nalokho eninakho ekhaya ungene endlekweni.
Ubiza abantu bonke namhlanje uthi akekho umuntu ozobozodla ehlezi odlela kusofa namhlanje. Wonke umuntu udlala ozodlala khona. Uthi sonke sila uma zingekho izinto ozoyidlala kodwa lethe ulibeke la uzobeka khona bese uyahamba uyabaseva. Yabo uyoqala bazothenga bisigezeli namhlanje. Kodwa bakube kuyenza le bazothula khathengeni engabizwa ngegama kodwa kuthiwa yinto. Amen. No. Sese kalubivuma lento yakhe. Ababazi ukisho ukuthi yini. Kodwa yini yona? Yinto. Athi behamba, kuthi njengoba behamba, lo mkhaba bakhe kakhombisa ukuthi indlela ahamba ngayo kunento nje kuyena. Amen. Athi abambi ichorus kuvele kuvuma abantu abayaziyo inkonzo yakhe. Amen. Ungasibusisi ngechorus ngala abantu babona bebheka phansi. Uthi nankiyana siyibona ngamehlo enhliziyo uzuthi bazonini bafuna kanani. Hey. Yini bafana sabana. Namu sabana ufisa nomhani. Baxa kuthiwa manje Joseph umfundisi kodwa simazi kahle ukuthi umuntu omusha mayiphethe kahle. Umuntu omusha hayi uyiphethe kahle kodwa into ethi ithando uJoshua do alukho lona. Alukho lona. Praise the Lord. Amen. Lukhona uthando lokuzenzisa. Ebe mina ngikwazi ukubona. Futhi uma umfundisi yasho hayi singekuvuma uthando yabazi khona umuntu besenzisa ukuthandweni. Akubika igama lenkosi. Amen. Akubika igama lenkosi. Uma lesikhona besenza umuntu uthi ayivuma. Masi. Uma two. Musu ipressa abanye abantu ngento owazi ukuthi uyenza njalo ayikho right kuwena. Because uzophila impilo yamanga for the rest of your life. Lento engenzayo ngenzela abantu kodwa mina iphili futhi lento engenzayo angiyithandi. Sengiyayenza ngoba ekonzweni kuthiwe asikhombisa uthando kanti lento oyenzayo uyenza out of anger noma out of ukuzonda. Izothini ngoba phela kuthiwa sithandaneni esontweni. Musu kama unamagrudge. Phela mina ngumfundisi ofikayo ngithi. Njengoba ngifika la angazi ukuthi mina kwenzekeni. Musu kama ubamba izinto zakudala ngoba izinto zakudala sikwenza ungakwazi ukufinyelela ezintweni zakhe ezintsha because yonke into yakho uyicabanga ngezolo lakho uyicabanga ikusasa lakho. Amen. Yonke into yenzayo ubamba izinto ukuthi mina ngeke ngikhohlwe. Amen. Amen. Abantu basebasho la ngiyangifokhe ukuthi umkhulu wakhe ngizana. Khula nje umkhulu. Umkhulu lo. Khona umkhulu nje. Amen. Yabona ukuhlukumezeka kwakho la kwala bekukufundisa ukuthi khona isikhathi esizayisoba right kuwena. So suka ke empilweni zomkhulu. Umkhulu wayebese engenanto ukunikezela ngoba bese umkhulu. Manje sekufika umuntu ozokunikeza izinto zakhe. Zokuthi umuntu oright. Zokumkhala njalo ngomkhulu. Engathi uzoyithinda nendaba kaMkhulu. Angeke ukhulu mina. Amen. Khona umkhulu nje. Hayi manje ncebo ngithi angisho ukuthi ngagcotshwa uyena umkhulu. Nami ngagcotshwa yena emvangeli. Ngagcotshwa umkhulu ukuthi ngibe umvangeli. Kulesi sifundo. Kodwa le ngambe into sikamkhulu noma esehamba yabona ukuthi hawo manje uba izinto zomkhulu ke umkhulu izinto sikamkhulu esibona. Amen. Noma umuntu omusha akahlabelele nje umuntu omusha aqaqeke ebandleni aqaqakho musentweni yakhe aloke igama lenkosi. Amen. Uyamuze qala lidala igama lelo. Hawu Nkosi engabe ubeba nini kwando seshonele ndibakhulwa kanje umuntu ophaba ngaphandle athi noma kanjani shube behlangene nje abayo khona isidumbu esilele lapha bathi ukuthi akho muntu uthi he says ayikho into ekhombisa ukuthi igama yomuntu oright. Bonke igama lenkosi. Bonke igama lenkosi. Ukikhumbule Nkosi hayi yini kancane.
yebo so wesikubone ngikhumbule Nkosi yami qhubeka Yeah. Nangokukholwa nangokuhlanzeka. okay ngokukholwa nangokuhlanzeka lento yokukholwa sazalwane ikusiza ekutheni ungafani nabantu akukuvele phela nasekhaya ukuthi uyakholwa akuvele phela emndenini ukuthi uyakholwa akuvele emphakathini ukuthi uyakholwa Amen. musu ukufisho wena kodwa kusho abantu ukuthi ngempela siyambona usibantu ukuthi ungena ukukholwa Amen. ngoba lento iphila kubani iphila kuwena Yeah. yiba ngokholwayo bese uba isibona nangokugcina nanantazalwane nangenhlanzeko ukukholwa kwakho mzalwane uma inhlanzeko ingekho ivangeli lakho aliveli kahle ngoba into eveza ivangeli kahle lomzalwane inkonzo yenhlanzeko ngoba akubi khona ukuhlanzeka kungekho kungcwele Amen. awukwazi ukuhlanzeka kanti uyayibalekela lento yokuba ngcwele praise the Lord Amen. praise the Lord Amen. amen omncane nomdala ayingabi lula nje le ndaba ukuthi ngibona ngiyafana ayingabi lula nje le ndaba yokuthi ayingabi lula le ndaba kwena ukuthi ekuseni sekukhuluma nawo umuntu wesifazane ukuthi ekuseni uvuke ekuseni kuze kushaye 11 usagqoka i-night dress Awu. noma sekuphelezelwa u-Enzo ekuseni noma sekuphelezelwa u-AIDS ekuseni umuntu uphuma ugqoka i-night dress yonke into nje kuyakhombisa ukuthi kade kujuluka kade kunjani ebusuku kwaze kwaphinde kwaphuma nohlakahla lula-ke uhambisa ingane ekuseni uphumela ngaphandle emgwaqweni afike ame emgwaqweni efake i-night dress ekuseni ngo-11 ufike ukuhlele ekhaya akukliniwe ekhaya uhleli nje phansi ekhaya kusofuna weshinto amathaneni uthi izolo sisuke sabambezelela enkonzweni kabamlashaba ngiyakhetshapha lokho mzalwane ayikho into lokho mzalwane uhlala endle kuyoza ngeze ngothuko sekufika lesikoleni nobone nomamafana Amen. yazi umuntu azasho forcefully athi ngizogeza ngiyaphi ngizogeza ngiyaphi mina ngilokhu noma omdala may he soul rest in peace omdala ngo-1945 ubhutwani omdala ekhaya sasibule ibhuti phela geza athi hayi into nje mnandi ngihamba Nkosini esho kumfundisi into emnandi njengamanje ukuthi nje Nkosi yami anginuki ujeloba uthi awunuki ungaze sikubekezelele kangaka awunuki thina sibekezele uthi awunuki amen bafana siphinde andawo ayiphinde umuntu umekeza noma kunento eyodwa une-underwear yodwa uvuka ekuseni nenhlanzeko uvuka ekuseni uhambe uvuka ebusuku uyashaya qeda ukushaya uyaneka la uneka khona iba right ngoba iyodwa ayikho ozoyenza uma usuka lapho anginayo into yokugcoba la kuyagqoma la ngoba kuyagqoma la into engizoyenza ukuthi uthathe insipho ngithi 1 iphinde ngithi 2 ngala iphinde ngithi 1 ngithi 2 ngala into ezokwenzeka uma kuphuma umjuluko uzobanjwa insipho ngoba insipho vesihlanzi iyageza ngithi uma iphuma insipho izophumela eshethini izophumela esigibeni uma iphumile ngala angeke kube khona uqwebe kumele roll ngala kodwa instead kuzoba khona insipho ozothi ususuwashe isigibha kube lula ngenxa ukuthi awunazo izinto zokwenza njani zokugqoka awunayo into bese uyahamba uyahlonipheka uyahamba uyolala kodwa into yakho underwear uyazi ukuthi ekuseni uzoyisebenzisa clean Amen.
Asingafika nalasi. Sifela nje kangakithi ekuseni bazalwane. Sifela nje kangakithi ekuseni. Ngisho lento ngoba sesingena manje ebusika. Ekuseni la uphathwa yikhanda usuke ekhaya uzofika la uya khona. Ubuza ukuthi ngiphathwe isiyezi manje. Uthi umncane phansi, uthi mwahle kwasengathi udonsa ibenzini uthi tisa hayi kunamhlo lapha. Kanti udakwa yilento ekade siyethetheni akuphefumuleki. Lo muntu uyathanda ukuzokhuluma ejusane kwakho. Lo muntu uyathanda ukuthi ngoba ithethi igcwele ngathi amabalula isandla. Usulele mali akezwa ukuthi kodwa lo ngimkhulele. Asigezeni bantu abasha asigezeni. Asigezeni angavaliswe khona namanzi. Avaliswe avulwa amanzi. Asihlanzekeni sibe right. Ayibe khona inhlanzeko. Amen. Ayibe khona inhlanzeko ekhaya. Ayibe khona inhlanzeko esontweni. Amen. Ayibe khona inhlanzeko emphakathini. Amen. It does not mean ukuthi mangasebenzi okusenzwe iphatha noma kanjani. Vuka ekuseni manje, ekuseni umuntu omusha. Ugeze. Ube right. Base babuza ukhona la uya khona indaba. Amen. Base babuza makela ukuthi, "Hawu wanje namhlanje kwezonto wenze njani mthana indaba?" Hawu, sibona phela ukuthi umthetho wakhe ngiphume ekhempeni ngifundisa ukuthi untombazane ivuka ekuseni igeze, kumbona ivuka ekuseni ageze. Angazi batshela ubani ukuthi agezwe la. Ngazi bafuna batshela ukuthi agezwe. Kanti uba nazi sibelezele kanjani thina ngala. Ndibacela ukuthi aniluke nje akekho umuntu ongajuluki imelele. Lokhu kujuluka kwenza ukuthi ekuseni uvuke iphungo lalo kuyilona elingaselona ekuseni. So ithi lento hamba kwenza njani? Hamba yogeza. Ukuhlanzeka kokuqala lo. Okwesibili, uma singena ekutheni sinabantu abasha, kunezinto ezidevelophekayo emzimbeni wethu ezifuthumalayo ezenza ukuthi sijwayele njalo ukuya ekuhlanzekeni. Angizwa bazalwane. Amen. Angizwa bazalwane. Amen. Angabe nje umuntu ukuthula bazalwane, njalo siphakamisisa labesithi. Kanti abantu bekwamba ukuthi phela njengoba ufake into sleepless noma into ezoveza ikwapha akube right nala shaya umoya nala. Yeah. Umuntu phakamise zathi umezehlisa kanje sekuvele nomathi khona iphupule into lesicindezelo ikwapha. Very clean. Where's Colin? Washa masogisi. Washa ikwakho. Libeka lapha. Uyagogo kunye uhambe uyodlala. Sasa uyazi ukuthi ngizobuka into eclean sasa. Noma ngabe kuthiwa kwenze kanje. Abangathi bazalwane uma wehlelwe inkinga emsebenzini esikoleni la usebenza khona. Kube khona inkinga yokuthi sizombamba kanjani. Bonke abasondele bafika basondele bahlele. Because izinto ayigqokile zenza ukuthi sewufakaze kakhulu, wafakaza kakhulu kanti ushawe into yakho ukuhlanzeka. Amen. Futhi mina angazi ukuthi lethenda yini ithande kangaka izinto ezindala. Umuntu ayibona ukuthi mhlawumbe isindala kodwa afuna ukuyigqoka esindala. Neskipa sesinebona kwakhona into bayithanda izinto ezindala. Inkinga sekuthiwa manje nangu umuntu uqulekile. Akathathwe yena asazi ukuthi kuzobenziwa njani. Amen. Amen. Kade khuluma manje ngoapostoli, kade khuluma ngoapostoli Paul. Ecaqhamuka ngoapostoli Paul. Abasibona kuphela zikaPaul emzimbeni. Hayi msala. Asibene sibone. Yeah. Nange-transcendence. Amen. Umuntu akayifuni into ezobayisifi kuwena angayiboni. Amen. Umuntu umsebenzi engikwenzayo uNkulunkulu angibusisa ngokukhanda. Ngizwe bazalwane. Amen. Khanda imoto. Ngiyakhanda impela. Amen. Amen. Mengicela ukukhanda. Ngilomngane wami ekhaya. Ngivela futhi thatha baba izinto sezilungile ungangena. Yabona ngitshebona ukuthi ngizongena emnyango. Waphinda athi ngingangena. Elothi ngithi kushona ngapha nathi ungangena.
Angisho mesenkhohliwe phela. Unesita sibona ukuthi angiqualify ukungena kanjani kuyini. Amen. Amen. How? Bazalwane ungathi khona ukuklinwa phansi, ukuklinwa ngemo wena uyangena nje nomphakathi uyaqhubeka futhi. Hawu, nami nje sihamba phezulu. Awuna ndaba nje uyenyathela nje uyabona futhi nje ukunyathela uyayibonisa awuna ndaba ngoba akuwena owenza lento hayi iba nenhlanzeko nje ube ne-manner of approach ngicela ukubuza ukuthi ngingangena yini hamba nokuya esitolo labantu abasebenza esitolo musa usokuza abantu bathwalisa kahle uyambona ukuthi uyamopha la uyafika wena ngoba ikhona indlela ukuthi jikele ya-aile ngale uyothatha into kanti kodwa uthi ngoba mina ngizothenga la ngiyahamba lesike kuhamba ngaso ngathi inkomo sediphile ngiyahamba mina ngiyothenga bayisibonele nangenhlanzeko abantu abathambele kwena abantu mabangasabi ukubuza ukuthi ngingenza njani akusho ukuthi uma unento eyodwa okusho ukuthi uba unento eyodwa okusho ukuthi wena siphathe kanje awuyigqokele lento ebasemhlanje ngakho elodwa kuphethe nalesigashithi umbala kodwa ngiyiphethe kahle baze babona abantu ukuthi hey lo muntu noma kunje kodwa uyakazalwana kuhlanzekile noma ungakhiwanga kahle njenganami kodwa umhlanzekile kuthiwa hayi yena mpela uthanda ukuba sibidana kodwa yena uhlanzekile ungathi unje uphinde ube nje futhi hlanzeka noma usilethele ukudla ngitshela ukuthi sizokuyelisa la nani uzohlala la ekinte ngibheke kakhulu noma ungamnikeza ukudla ngithi ukudla nongebuka wena athi usushaya ipinifa lakho washaya upinto wakho wafaka iperfume ebizayo wathi ngilethele umfundisi into engibonise kuwe ngisho inhliziyo ukuthi njengoba ekwenzile nje kunjani ngithi ngiyakuthi afanele ukuthi umuntu umedle ukudla kwakho wathi uphekile akhiphule impilo ashawe yikwiki hawu babulusha kuvakashile useshawe yikwiki udla ukudla kwekhona ucaba ukuthi manje ikhona lihlanzekile ngaphandle kodwa ngaphandle ahlanzekile alikhululekile amen ngakhuluma ngisase ngikhuluma ke ngakhuluma ngathi hayi bazalwane hayi le ndaba yokuphushana kangaka musumcishana umuntu omusha musumcishana angisho ukuthi ungabi nomthambo kano ngithi mina musumcishana akusho ukuthi ungabi nomthambo ungabi nomthambo kano kusho ukuthi lalela okunye lokho loyo abantu mabathembele kuwena ukuthi uma kukhona izinto ezishodelayo haleluya ngizodla amen abathi uzalwane befika umphakelela namhlanje uzothanga kusemnandi usethola lezo khona zonke nayizo kalela namhlanje ulapho kanti kuba akukho yini ukudla bakithi uthi uqeda ukusho nje umuntu yomphakela kanti ulale ukuthi kanti kuba akukho yini ukudla umuntu abazokusela no uthini ngoba nami ngizolo ngibuke nje ngizakwazi ucabanga ukuthi wena ngifuna ukudla kanti ngilungisa inhliziyo yakho musuba nomoya sasa uphinde ungibetha hayi ayamkudli ke lokho uphinde uphake kancane ayukathela wathi umfundisi lesiwabalela namhlanje ngifanelekile amen tell it Josi ngiyalizwa ngiyakhuluma ngale ukuthi uthi ucabanga ukuthi ngizothi uzokuvakashile uzothi ayi washokela umfundisi ukuthi uthe uzivakashile cha ngivakashile ngizodlala ngizonqoba angivakashile ngizofunda inkonzo zokufundisa inkonzo praise the Lord amen kwana ukuthi lokho ikunikeze ngithi ashumayele lo ngikhuluma nabantu abasha ashumayele lo aphethe ephokibaka lo njengomuntu omusha ekugcineni kosuku bese ngithi kuyena ayithi ngemoto ubhayisele izona
ngithi ayiphela imessage ayizola iphela hambe inweba aphinde futhi ngoba ngithi ayiphela ngithi ke nakahamba ayothandaza kodwa uNkulunkulu ezomthatha ubheke izolo. Amen. Awuna mizwa bazalwane. Amen. Aphinde azoqhubeka nokuphahla imali. Oh mama bayiphathi kanje. Uyazela people zona mama uNkulunkulu. Musakhuluma izinto ngokufika izolo. Amen. Ngoba izomlimaza. Amen. I remember one day ngikathi ngishumayela nginsizwa. Ngamashumela nginsizwa. Ngakhuluma isilethi singabe somunye umama. Bathi umunye umama wazala amakushakala. Kwasam uNkulunkulu kudobile. Yabona uNkulunkulu kudobile. Akushakala. Usemusha unkosikazi wakhe. Uselenza nini? Ungakhuluma ukuthi izinto kanti nawe usazozala. Amen. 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 Usukhashela yonke into. Khashela yonke into. Oh mama bangayikhulisi kahle ingane zabo. Bazalwane angazi ukuthi yini ukuthi umama afike abe yini into la isondweni, abe yini into ngaphandle. Nabo bashumayeli. Sifundiseni into right. Sifuna ukusho ngifuna ukusho mina bazalwane anginamahloni ngevangeli futhi akuncengani ngevangeli ngoba noPaul Paul akazange umuntu ngevangeli nami ngiyasho namhlanje akunange umuntu ngevangeli mina bazalwane ngisindisiwe akunangeke utho mina basho bathi ucala ukuthi bethi uthanda bathi shame on you. Amen. Amen. Bethuahlabelele nahlabelelisa la. Babe mike mzalwane. Uthi ngiyabonga yebo umsindisi wami. Ngiyabonga. Ulestere uma engena endlini kaShiveroshi kwente ikhuluma bomama ngoba bomama nina nibaleka nina njengoba siyintombi thina siko estere usazoshumayela mama ufundisa uzothi mama umshumayela ngoba shabela yena ngiswele Amen. Hey nomzana uyasibusisa emehlabelekisi kodwa kashumayeli ngo kuthi awubemsise emhlabelekisi. Albo igama lenkosi. Amen. Lingakhombithi. Lo uNkulunkulu emgcobile ethi ligani kuworship. Awungcono kunalo. Amen. Ukuthi uNkulunkulu unikeze iphuwe ngafani kodwa iphiwo zenu asikomplementane. Yeah. Kunokuthi sibonane ngathi obani abangcono kunabanye. Amen. Asikombithi abantu abasha. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Munye befike ngephambi namhlanje uzofika sihamba ngento phezulu kwasekubela lokho ngiphambi phansi. Kona ngifisa ngiyethi ukuthi umbafiqalela abantu ngobheka lokho abaphambi futhi abantu ngabakho kusuke nani. Qedela ngithi. Verse 13 bese siyabona. Nakekela ukufunda. Ya, nakekela ukuthi njani? Ukufunda. Lalela mzalwane. Lento ukuthi umuntu usezindiswa bese sifanele isikole. Ngizoyivala. Mose ukuthi mususindisiwe bese ukuthi Nkosami sesihamba ngomoya sahamba ngokwenyama. Ukufunda abantu abaye mabazalwane esikoleni ngoba la mina silindele ama-graduate silindele ukukikiza sifuna ukubona imisebenzi emihle la mina hayi ukuthi umuntu manje haleluya amen futhi yenze kulegende kakhulu hayi manje uNkulunkulu usengibizile yaluza ubizo kaNkulunkulu manje ngiyabona umfundisi ukuthi ngeke bamfundisi ngicela umdedele ukuthi ngihambe ngiyokwenza izinto sabuNkulunkulu ngoba ngicindezekile la eAfrica because asicindezele umuntu zona umuntu lento ukuthi yashisa woza la ngaphambili musuhamba into engenzayo ngiyakubiza insizwa musuthi uyahamba eshiya Africa Ebukhoneni ifike nami bazalwane usethu siyaphuma uma siya kuqa phansi siya akuqe phansi siya bazalwane sengiyamdedela ngenza njalo sengiyamdedela usiya
manje siya ngoba ushiya Ebukhoneni usiyoqala into yakho sizothatha izinto zami zasebukhoneni bese ubangeza Munga senga somphansi sengamemeza baba izinto zami engitshalelo ngiyayithatha sengiyisephula Nkosi akahambe ngezinto zakhe ngoba akufanele kuvele mina la ekhona akufanele uma engalaleli engane ebuhlaza avele ivangeli lakhe uyashumela ukuthi indlela ebuhlaza ngayo ngaphandle Amen Amen siya uthi uqobe hayi basasumile bakhe anihambe ivangeli ezizweni zonke sibeka lo mzabala usabasha sibeka lo mzabala sibeka lo mzabala bese ngithatha izinto zamama bezinto zami sokuma siyohlola phansi angisho wena nakakela ufunda nokuyala nokufundisa ngizefike uNkulunkulu makathokozise amen qhubeka futhi kokugcina lelo verse nakakela ukufunda ebanjani yes yabantu basila hamba uyofuna izinto ezokuvumela lezi eyisho ukufundisa ngalo angithi njengoba ngina bekubhala amavesi ngiyabona ukuthi infini izwa isikhathi eside besifunda amavesi okwami ukutshela ukuthi enza njani hamba wena ukunikeza homework because into enza ukuthi nina njengabantu abasha ebandleni nenzelwa yonke into anihluphi ngokufunda izwi ngicathambuka kakhulu emakholasini kodwa ezwini anikho manje lezi zinto akhuluma ngazo umfundisi hamba kuyifuna uthi kambe kwasami ngizoyithola hlupha abazalwane ukuthi le umfundisi akhuluma ngayo ngiyayizwa ukuthi bekhuluma kakhulu nami manje ngicela ukubuza ukuthi ngizoyithola bese beyakutshela leso hamba uyofunda hayi ukufunda esikoleni kuphela but nokufunda ini mzalwane izwi likaThixo lifunde amen ungathithela abantu bopapa abazobukisa amantombazana anganawo afunda ukuphaphama ngaphandle ngoba kukhona umhlaba omkhulu uzasoba sithi amapepesi namabhubesi ayikho leyo so besithi amapepesi namabhubesi ongabona ibhubesi lithi amapepesi funda nakakela ukufunda kwenza ukufunda nani yes futhi nokuyala kanye nokuyala nakakela njani ukufunda nani nokuyala kanye nokwenza nokufundisa kanye nani bazalwane nokufundisa la uhleli khona iba umuntu ozofundisa amaxesha kanye nawo. There is no intensive training college for ukholwa but ukholwa sibona abantu abakholwayo ngakho labantu abakholwayo abaqikelele ukuthi bayafundisa bakunakekela lezi izinto ezibeke kubona namhlanje enza njani zinakekele ngoba akuzona ezikanokubani the fact ukuthi uNkulunkulu uvumela wena ukuthi ibala namhlanje yingeke ukuthi uNkulunkulu uthembele ukuzoba lezi zinto ukukhuphukela nazo ubese uyazinakekela ukuzenza amen bese kuze kube njani ngize ngifike so no time to rest amen abazo ukuthatha ibreak nje kolweni mina njengoba selikhulumela nje nami ngiyayela into yakho nawe la bantu zokuyeka lento yethu mina bazi ngiyayeka mina leso yakho futhi mina ngingaphuma nje kube nomuntu omusha ngingaphuma ngiyayeka phansi le mic sesiyobekezela ke sifuna umuntu ozohlabelela ngoba lokho lesimthembela ngasekuseyekile manje uhlabelela amen ngilindele ukuthi wena kusasa bonke batshela noma ufika ngoba nje umfundisi impilo engihlabelisayo kusasa ngilindele ufuzula kusasa ufuzula wekho kusasa ngoba ufuzula ukuthi ngifuna ukubona ukuthi ubani ozothi ufuzula ngingekho hey sekwazi ukufuzula ungekho besibona ukuthi akwenzeke sina sisikhathele ngenyawo siyafuzula ngoba siyabona ukuthi akwenzeki umuntu ofanele ngokuyashakekho sizogcina sesenza ngendlela esenza ngayo sizofuzula noma ngasafuzuleki ngoba umuntu ofanele ngokuyafuzula akekho
Awuna nizwa bazalwane. Amen. Hey bazalwane, musana umncengo abantu abasha. Abantu abasha sena, hey bazalwane, uma kuthi sihlangene campaign kanje, i-leadership yabasha, uma sisha kuwasha izinja, umuntu omusha aqale ngawe. Sibona ufika umkhono. Uthi uma kuphela lezinja ngenza njani? Asithembele kuwena, asithembele kuwena ebreaking, asithembele kuwena secretary, asithembele kuwena esifundeni, asithembele kuwena ku-national convention. Akuthi bekuphuma kuhanjwa kuyinkonzo zabantu abasha, kuthiwa kunomuntu ogama lakhe linguSibanibani, uqhamuka esifundeni saseThekwini, uqhamuka eseketheni lasebukhoneni. Leyo ntombazana ungathembela kuyona. Amen. Ukushaya ikhorasi nje lodwa kungamazela izalibasi naziphathela ushukela. Okusho ukuthi manje wena suhlabelela sesofana simcenge. Amen. Lo msebenzi lo masiphathela uhlelo kamnandi. Yeah. Siyaqala usiphathela uhlelo. Hayi kasatholakala. Hayi babusha bangangoshushu kusenesikhathi babomshumayeli. Manje ngicommitted ngibizwe babamahlaba. Uthi babamahlaba ukhuluma lezi zinto akakwazi umshumayeli, akakwazi umphathi wabasha, akawaziwa nje wena. Uyamena endaweni enkulu akwazi umuntu ukuthi uyamena. Mewuthanda ukuhamba uyahamba, awuripoti ndawo. Ekugcineni kosuku siyabona ngasho uzoba ngisabantu abahlabele khona, kanti wena uphi khona. Amen. Amen. Sefanele kuhleka abantu basekhaya banasi. Yini ucabanga ukuthi special ngani? Yini special ngani? Sefanele sihleke manje. Sefanele sihleke manje. Seniyasuka nani ngokuthithiza ngoba ngihlale ngithithiza. Nasuka ngempela. Mina nginandaba noma wahlabela nezokukhela isikoti. Umuntu uzobedumisela. Sizoshuthela sinabo bakhona. Laba sibanabo khona, bese sibanabo khona manje, sibanabo lidumizulu, abantu esingathembela bona. uNkulunkulu uyoza wagcoba amazwi abo. Hayi, musu kusicitsela ngesiphiwo sakho. Siyakhothama besiza kuwena. Fanele sikhonze sesisangona isikhulu semafia nje. Esefikile yena, ufuna imayiki la ingakhona. Akazi ukuthi lehlalo imisobala phambili. Sathena uzofuna imayiki nje wona. Bese fika umbuzo. Sasa vele. Asuke ubona ukuthi kuyavelezele ayishiye la le mic yakhe. Thathi ayifika. Akwenza cellphone yakhe. Siyakhona nje uphethe cellphone yakhe. Useyasho ukuthi khona kanjani la ikhona mbeko. Hamba nesiphiwo sakhe sinanke. Sizohlala nama-regular ethu. Sizohlala nama-regular ethu. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Sesiyahamba sesiyahlukana abazalwane. Sesiyaphuma group discussions. Nazi izinto. Hamba nokubuza umbuzo. Ningaphumi la nisadidekile ngoba nginedidekile. Sodlulana kanje. Khona i-youth, khona ama-teenagers, khona i-youth, bese kuba khona i-youth endala. Nangizwa bazalwane. Amen. Angithi madene,